Yebo ingane zakwethu impela sibona lapha ke igcwame lisha njengoba ke selisemalungiselelweni lokukhipha ke umsebenzi wakhe wakulo nyaka. Kanti ke wengane zakwethu impela usedibane nayo intokazi ke onomcebo zikode njengoba ke naye eseziqinisekisile zona ke lezi ndaba. Bafowethu impela phamba sikhuluma kakhulu ke ake siqale sinibingelele kuyona ke Mboso City MTV sithi nje uma saqala ungena kuyona ke channel ake wenze kulungile uciphize usubscribe nayo notification bell konzo zithola zonke izindaba ke shishayo nazo ezi3 ndayo. Hayi ke wengane zakwethu impela sibona lapha ke igcwamile ishaje bake selisemalungiselelweni wakhipha ke umsebenzi wakhe wakulo nyaka njengoba ke isebenze nayo intokazi nomcebo ke zikode. Bafethu impela utheke namhlanje ke uyaqala ke ukudedela phela ke yona ke into ke ethinta ke umsebenzi wakhe ongenzeka wengane zakwethu impela sibone lapha ke iback cover ke yawo ke umsebenzi wakulo nyaka. Bafethu uthe impela ke sesiphelele isikhathi sokuthi ke impela ke amatanisi nezinye insizwa ngoba ke yena ke impela ke uzihambela yedwa futhi ke udlela ke wona ke amahlanga. Bafethu impela ke bokuhle ke udelele lapha ke igcwabe leshakele nayo ke unomcebo zikode ke bebuza bona abalandeli ukuthi ke ingakubi ke ba ready yini na ngoba hey nangu ke ulozelo ke usendleleni. Bafethu phana nikhuluma kakhulu ke angenitshele yona ke le VN ke egcwamelisha naye unomcebo zikode. Guys, are you ready at home for a song? Yeah. Are you guys ready? Yeah. We want you guys to approve. Are you guys approving? Niyavuma. Lalela niki bani mana ngiphume esilungwini. Niyavuma yini? Yebo. Apha mabhinqa.